Isikhathi u8:15 singena kuhlelo lwelokotho ke ezinhle zabakwa Westbank sithi Westbank #Westbank how to njalo ke ngemalezi ikhasi siqhubeke nodadewethu ke uJunior Duma. Kunembuzo ke eminingi abaleli bekhoze FM ke bayibuza ngaphambilini hlukahlukene ngendaba ke imoto namhlanje uhlelo lethu namhlanje lo #Westbank how to siphendula leyo mbuzo leyo ke la ke sifuna ukubona khona ukuthi ngabe ke bukade ulalela noma ungalalela uhlelo emasontweni adlule kodwa ke kunombuzo koshisayo nawe ngadinga ukuthi ke sikuphendulele wona ungakwazi ukuthi ke usiboleke indlebe. uJunior Duma kuvela khona ke eWestbank njengoba sengishilo uthi ukubheka ke yonke lembuzo ke ebhaliwe emakhasini ka Facebook nako Twitter kuyona ke la kwa Westbank namhlanje kuzobe iphendula ke imibuzo yenu lindela ukuthi ufundiswe ngokuthenga nanokukhokhelwa ke kwemoto. Ukhona ke uJunior sikubingelele sikwamukele Maduma ekseni. Siyabonga kakhulu siyajabula ukuba nani futhi namhlanje. Hayi namhlanje ke impela sikuphenga oluncane ibhodo eminingi imibuzo kade ngiyibuka la abathe bayifaka asazi ukuthi kulungele. Le mbuzo oqala ubulali bekhoze FM abafuna ukuyenza abafuna ukuyazi ke umbuzo ophuma ku Ruzan Malende ofuna ukwazi ukuthi ke ubuza ku Facebook ukuthi engakwazi ukuthi akhokhele installment esincishisiwe kodwa azama ukuthi andise inyanga azokwazi ukuyikhokha ukuze ingamhlali kakhulu entanyeni imali azoyikhokha inyanga nenyanga. Siyabajabulela kakhulu ukuthi abalaleli basibhalele basibuze imibuzo benze njalo nje bangakhathali njengoba oshilo futhi sizokwazi ukuyiphendula. Siyabonga ke nakuRunzani naye ngokubeka umbuzo wakhe we#Westbank how to ngesonto edlule sike sakhuluma ngokusetshenziswa kwe-Westbank calculator lekusiza phela ukuthi ukwazi ukuhlela inkontileka yakho phambi kokufaka isicelo sakho sokuthenga imali ukuze ukwazi ukubona ukuthi uzokhokha malini ungakayi nokuya nasegarage lemoto. Ukuphendula nje umbuzo wakho Runzani ngingaphendula nje ngithi yebo. Ngesikhathi ehlela inkontileka yakhe uyakwazi ukhetha ukuthi ufuna ukukhokhe iminyaka emingakanani. Lokhu ke kuzokwehlisa installment sakhe sanyanga zonke. Akhumbuleke kodwa phela ukuthi amabhangi nawo awulwa umthetho, so umthetho awuvumi ukuthi amabhangi aboleke umuntu ngaphezulu kweminyaka eyisithupha lokho esibiza 72 months uma ngabe ngena lapha ku calculator. Kodwa ke ngingamkhumbuza nje ukuthi ukhokha isikhathi eside kwandisa inzalo ekhokhayo hayi interest rate kodwa inzalo nje mayisiyo yonke lo suku ukhokhile. Lokho kusho ukuthi ke ugcina wena usukhokhe kakhulu ngenxa ye-interest nangenxa yesikhathi eside sithathile. Phinde futhi nje kusho ukuthi ke kufanele ube nesiqiniseko ukuthi nasi phela isikweletu sithembe yonke leminyaka uyogcina ukwazi ukukhokhela uzimisele kahle ukuthi uyokwazi ukukhokhela yonke leminyaka ulokhu ukhipha nje installment nyaka zonke. Just a quick follow up nje ngiphambi ngiye komunye kusho ukuthi uma ngithi uku-add u500 rand anyana ku installment sami 100 rand anyana kungenzeka kube opposite la kodwa kusho kusinciphise inzalo engikhokhayo na kanjani ngifisa lokho ngichiphise iminyaka ekhokhayo uphinde unyusize nayo yonke i-interest osuyikhokhile. Hayi nje iyasebenza le Westbank calculator kathi umuntu komele ayisebenzise kakhulu. Ngibhekena komunye umbuzo la ku Facebook ukutweet empeleni uphuma lapha na kumbali Bhembe uthi ke yena uyikhokhela kahle ikweletu zakhe ngikhokhela kahle zonke ikweletu zami ngesikhathi kodwa amabhange ayanqaba ukuthi angiboleke imali yokuthenga imoto. Yini engayenza la Junior? Kunzima ke lokho okwambali kodwa ke into enhle nje embali ukuthi uyasikhokha kahle ikweletu zakho. Ukusho ukuthi credit record akuyona inkinga la ngoba uyayikhokha kahle uyikhokha ngesikhathi nyanga zonke. Kungaba phakathi kwezinto ezimbili ke ukuthi amabhange anqaba ukunika imali umbali. Ngenzeka ukuthi le moto ayifunayo iyabiza kakhulu angazama nje ukuthi anciphise imali ayibolekayo ngamanye amazwi angabheka imoto ebiza ngaphantsana noma uma kuthi uyibekile phela le deposit kade sithi ningabalali abetha khokhi deposit enkulu. Okunye kwesibili ongenzeka ukuthi ikweletu zakhe zinkulu kakhulu noma ezikhona ekhokha kahle kodwa ngenzeka ukuthi iningi kakhulu usefike kulezi ukuthi akasakwazi ukubolekela imali ukubolekeka imali. Ngamanye amazwi kumele aqedeke ezinye zale ikweletu ukuze aqale phansi aboleke ezinye imali. Akhumbuleke umthetho amabhanki ukuthi phela awavumelekile ukuthi siboleke imali nini kanjani. Uma uboleka imali ebhedeni njengebhange kunomthetho obhekile kanjalo. Kumele ke ukuthi aqiniseke ukuthi uzokwazi ukuyikhokha nayo umbali le mali ayibhekile. Inani ke le mali ebolekwayo ngiyakhiya yona isilele kuthini ukuthi uhola malini. Nezinye ke phela izinto ezikhona ku credit record yakho njengekweletu nje onazo. Umbali ke ayenze sure ukuthi ibudget yakhe i-right ukuthi phela asisala namalini ukuthi akhokhele le moto ayenze kahle nje izomcacisela ibudget yakho ukuthi hayi nayo imali onayo umbhalo. Uma kuthi ayikho izomcacisela futhi hayi usokwamanje ukhokha kahle impela kodwa kwakabi nemali yokungena kwesinye isikweletu. Wow.
Isikhathi sethu siyasiphoxa kakhulu ayizama ukuphintshisa lona ngokukhulu ukuphuthuma ngiyakhumbula ke sike sakhuluma ngesonto edlule la bekade sikhuluma khona ngendaba yama interest rate sibheka ukuthi Westbank calculate isebenza kanjani kodwa ngibuka uOsborne la Maswangani ufuna ukwazi ukuthi yena ke interest rate iqokwa kanjani uma ukuthi umuntu uthenga imoto ubani vela aqhamuke sethi nje kanje imila Osborne siyabonga ke futhi ubalekile lo mbuzo i-interest rate isisela kwi-credit record ne-credit score lesa ke sakhuluma ngaye ukhumbule ukuthi umuntu ngamunye une-credit record yakho ne-credit score sakhe uma ungenalo i-record lokhu usho ukuthi ngumuntu uma ungenalo i-record lokuthi umuntu uyikhokha kanjani ikweletu kunzinyana ibhenki ukuthi libone ukuthi isikweletu sakho siphatha kanjani khumbula phela ukuthi ukuphatha isikweletu akuyona into elula kuwubuciko uma usiphathe kahle-ke isikweletu ibhange liyaduduzeka lisho hayi lo muntu uyijwayele lezi zinto lezi kuba lula ukuthi likuboleke bese likubiza i-interest encane kodwa uma ungenayo i-record kuba nzima abazi ukuthi uyakwazi yini ukuthi uyimpintshe nyanga zonke ukhokhele isikweletu izeluleko nje ukuthi abalaleli ukuthi ukhokhe izikweletu zakho ngesikhathi ugwema ukufaka ey'kweletini ey'ningi ukuba nesikweletu sendi nakho kuyabanika ibhange ukuthi hayi lo muntu uyijwayele lento likunike i-interest rate engconywana lokho kusho ukuthi-ke ibhange likubona njengokuthi umuntu oyi-low kwi-risk yakhona linxuse nje asicemeze singakavali ngibona isikhathi siyaphuthuma ukuthi abalaleli phela basivakashele lapha ekhasini lethu le-Facebook i-Westbank Asset Finance nakuTwitter ihandle lethu ibizwa nge@Westbank ifake imibuzo yenu sikhona nabantu ababhekile nsuku zonke ukuyiphendula leyo mbuzo uma singakwazi ukuyiphendula la ohlelweni lokhozi hayi Jane asibikubona ngesonto elizawona kanjani isikhathi mhlambe sobe sisivumela khona siyabonga kakhulu simakhulu kanjani kuJune Duma Khosini FM uhlelo lethola ngeyilokho ke ezinhle zabakwa #WestbankHowTo mayikhohlakela #WestbankHowTo sikhulumeke ngokuningi mhlawumbe sabalelo Khosi FM kwabona uqobo bahlabeke emkhulu imxhwele nje lona ngalokho ke ifundo esihloko sibanikeza zona amasonto ngamasonto babuza nemibuzo ekhaliphile nephusile andasibonga kakhulu kuJune yakuthe ufike nomqingo omkhulu namhlanje aphendula kuona ke impendulo lapha na ke kwa Westbank sibonge nakunina nonke ukuthi siwele imibuzo yenu ye #WestbankHowTo uma ke imibuzo yakho ke ingabuzwanga ohlelweni izophendulwa ke kanjani na kanjani einkundleni zokuxhumana ke vakashela ke ikhasekela kwa Westbank Asset Finance leka Facebook noma uthumeleke ku @Westbank ku Twitter usebenzisa ke isihloko ke esithi #WestbankHowTo #WestbankHowTo ohlelena ke sonto elizayo #WestbankHowTo sibe sikhuluma ke ngamanani nanokubiza kweimoto uzungaphuthelwa Nozama ngevuka mzansi uKhosi FM turn it up luhamba phambili